Ubingelela baba udokotela bawesizwe wajabula ufana umdletshe ekhehlela umlungu. Sibonga kakhulu isupport enisinika yona. Uthiwa uJehova uneke itafula phambi kwezitha zami. Angikho ke lapho. Ngithi mina lana ubaba udokotela bawesizwe wajabula ufana umdletshe ekhehlela umlungu uyinyanga ngisebenzele building to Nedbank House Building. Nedbank House Building ilapho ke ngikhona ke ozongithola khona. Ayithatha uzoyisetha kahle sengele mix nje noma kanjani. Ilapho ozongithola ngisebenzela eqondisa khona ngezulu. Ilapho ozongithola ukuthi ngisebenza lana ngine topic engikuphathela namhlanje ethi Papa Legba Hale. Papa Legba Hale. Kuningi ke namhlanje ufuna ukuthi sikuthinte sikuyeke lokho verse ngeke kuzogqilaza lokho. Kuzogqilaza lokho. Ibuye beka lokho uzothatha la. This year sifuna ukukusiza la khehla ngezinto ezingase isize umuntu wakithi omnyama. Ngezinto esifuna ukubona zinisiza. Iyeke lento ecabanga ngayo ezokusiza. Yeah. Ufuna ukunisiza la bantu bakithi. Bafaka uzoyibopha ime kanje ihlalise ndawo yodwa ime kanje. Ya la ngithela ijuice kuqala. Sikhohlile sokuxakekisa la. Sikhohlile sokuxakekisa la. Bakithi kuningi osekushiwo empilweni zabantu to elevate them from poverty. Kuningi osekusetshenzisiwe, kuningi sesiyalelwe kona, ziningi nendawo futhi otshelwe zona. Namanje nesinabantu ke labakhala njengama ambulance bonke abafuna ukusizakala. Kodwa we learned that ukuthi ngempela abantu abaningi abekho serious. Ayabekho serious abantu abaningi. Uyabona ngangise inda, ngathi ngibuye ngamtshela umuntu yathi lento ifuna ikhona indathi wathi we mangabe ngiyelo ba lapho. Kunendoda ila le ndoda lena ubaba uMacheke yaziwa kakhulu eyakhanya le ndoda iphethe izinto zangempela. Kodwa mengathi mina hambi ekhona libuwahomo ungathi ngabe ngikuyelo ba khona. Kunesalukwazi engasikhipha la esehamafefe siyaxayithuka simhlophe kuphela. Bathi abantu we mangabe ngiyelo ba khona. Yabona lana bakithi ngiyacela ngisilekelelana ezinye izinto akuzona. Uyabona uma ungakayazi iaccount number yakho yasebank ngekhanda. We are not one of us. Uma ungayazi i-cellphone number yakho usathi uma ukhuluma nomuntu uthi awuniki inamba yakho athi yona le ngithi ithini athi ayiveli lapho ngithi ngeke uthi ngithi ithini akayazi uzobe sengisendela my number ngithi mina why are you sending my number ngoba manje ufuna mina ngize ngivule la about my number la ngizothola akayazi if ungayazi account number yakho i-cellphone number yakho obvious ID number yakho uyazi. Those are the fundamentals okufuna ngabe uyazazi as a human being. Izinto lezofuna ngabe uyazazi as a human being. Wena wazi into ezingenamsebenzi ukuthi Black Friday yinini. Lento ongazidingi kahle. Kwazi ama card point uthi usuna point abangaka ekhadini le discounted card lase supermarket. Yonto yaziyo leyo. Iyona nje into yaziyo leyo. Bakithi ngeke. Enye into kuyafuna ukuthi lento uyitshelwe nje kahle nje kunganakelwe. Utshelo nje kahle nje kunganakelwe. Ngoba manje uma uzotshela umuntu wakini uzothi wena uyakudelela ngoba ufuna mina ngiyedwa wakini ke kubamba ngoline omhlophe ukuthi awukhanye. Have your number la ekhanda. Have your number la ekhanda. Uyazi mina njengomuntu odominant ayibo njalo kwesidom. Theme ngifika kwenye indawo yabo. Ngithi ngizofaka iCV. Ithi security hayi ama CV azafaka online. Yazi ukuthi ngenza njani?
ngabuza ukuthi hawu bonke labantu abafaka ama-CV bafinyela online. Lathi wena hamba mase uzodlala la. Sanetheme ngiphume nawo nakho line wethelefoni athathe CV ayigaxa lapho. Wathi wenza nathi ngigaxa iCV uthe phela ama-CV afaka online. Yeah. Ngibone lapho ukuthi uba dominant kuyinto enjani. Umuntu senegaxa lapho mina CV online. Bakithi ake siphume lapha ngiyadlala. Ngifuna ukuthi sike sibe serious kunezinto lana ezifuna thina ukuthi sikhulume ngazo. Abantu besifazane they've been enslaved. Abantu besifazane they've been enslaved by so-called mainstream boyfriends. What did I say to you? Abantu besifazane have been enslaved by so-called mainstream boyfriends. Ngalo ndlela umuntu wesifazane awangempela osebonile ukuthi babudokotela mina lo bhuti ungixhaphazile. Lo bhuti ungixhaphazile amthola ukuthi njoba ehlile ngoDisemba engasabuza la kumina ubuyele kusesi wakhe Springs ngobani ufike ekhaya wagana usecela usenoma usefika wagana emakhaya. Mina lana unyaka wonke ngimnakekela lo muntu ngeke ngahlala naye 2 years engasebenzi engayikwa lapha emakhaya mase sesebenza la emayini emakhaya usefika usiyagana akasabuyi futhi uza kumina. Izinto ke lezo ezingama challenges abhekene nabantu besifazane. Abantu besifazane angikhulume lento lena by far ba depende kubantu besilisa ngento eziningi not ngemanje nangama advice nange security ekhaya ngento eziningi kuba nesithunzi makukhona umuntu wesilisa and umuntu wesifazane omunye noma ngaba nenkinga uyafuna ukuthi advise umuntu wesifazane but ukafisa sathi angeze ukuthi uvole indoda bizothini. Anela kutshela ukuthi yazi washo into ekade ngicabanga kade ngikhuluma nosisi nawe senwasangana ikhanda angazi uzothini. Kanti wena njengomuntu wesisa you think little bit different kunaye umuntu wesifazane even though yena ehlaniphile kodwa ucabanga indlela ehlukile. Engisho ngalendlela abantu besifazane baxhaphazekile esandleni sethu thina abantu besilisa. Okunye okusiphoqayo ukuthi nathi sabantu besilisa we have to repel labo bantu besifazane ekutheni baqhubeke baxhashazwe abantu besilisa. Uma ke njengamanje siswami dadwethu uhleli naye lo muntu kodwa umbone ukuthi ukwenza ubasket wakhe nje. Ngifuna ukuthi uma usufuna kodwa lento into yabosisa sebabadala yengane ngizokunika into esibiza isidumkeza nkomo. Ngeke aphinde ayikhulume lento ayikhulumayo. Uyabona umuntu uyagoduka ubuza ukuthi sigoduka nini. Uma kufona uma wakho ubuza ukuthi uthini umkhwekazi usibizelana akasho ukuthi ukubizela ukuthi usibizelana. Uma njoba wena unengane engaphandle oyihlelekini uyabuza uqabana nawe umkhwena wakhe ebusuku athi le ngane le ehleli lena ngoba ungayithandi ngempela ngoba mina ngazi ukuthi ingane yakho angiyifuni. Uyena uzoqala manje athi uyayifuna ayibuye because lo muntu usuke sewuwena eseyiqiniso. Umkheza nkomo ke asuniki noma ubani. Sinika osisi asebekhulile omama babonayo ukuthi uyazi kunomama baqale ama-RVs ngo-1999. They lost everything balahlekelwa ishape nani naye ubaba uyawadla ama-RVs kodwa ubaba ngokusonta kule bantu usebesenwaganwa omunye umama la onengane ezimbili ukuthi usemncane yena akadle ama-RVs uzimele nje kahle futhi usiyasala lo oneminyaka u53 usesaliswa lo mama lo ubaba useza nje la ngoba elethe impuphu kodwa ukuthi nje aphale isikhokho akasayingeni lonto leyo. Uma engafuni indoda yakho ukulala nawe ungalali nayo izoza kuwena izolala nawe because ukhona umgeza nkomo uzokunika lento wena oyifunayo. Uyomuzwe sethi kwayena lento ukuthi ngiganwe ngimdala kangathi thathe ngamawala amandla ngilawa lento mina. Lo muntu usemncane lo muntu usemncane mina ngathi ufuna ukuphumula. At our age mina ngishaya around awu2 iyodwa kule sonto eyongithola ngesonto elizayo 2 osheshayo lesonto ezayo kuphela. Manje umuntu ona 60 around awu2 into enkulu kakhulu kuyena kakhulu. Uma izothola umuntu oneminyaka u43 38 39 kunzima kulo baba loyo 63 years uzomenzana double the age. Ngeke azalo gogo sukuma thatha nakho mgeza nkomo khulu umkhande njengoba engafuni ulala nawe right
umkhande lapho umbuko umbona eshintsha nje njengemoto ocimi shape abanecapha namoyinde namasondo uyogcina ese driver wena ke lapho ke ungilungisela 1000 rand phela ulungisela 1000 rand kuphela siyikhande lento le sikhande nje lento lena kodwa lento ngokuphinde umgezankomo umuntu omdala owumama angifune imali ngawo ukuthi mhlambe ngifuna ukuphushela iyouth ngoba intsha ngoba iyashesha cha nika omama abadala abanesidima abanento athi babudokotela ndimbekezele ikhampenela lesikhundla sifunela kupolitiki ndichithile izimali zami imoto yami isetshenziswe namhlanje ngoba useqashile ugovernment usanje asisoze uyanya ngizokunika gogo ngizokunika umgezankomo ngizokunika I'm greedy ngifuna ukunika lena kuphela le ngane encane zime kancane ingane encane zime enye into lana ufuna siyiviolate ama code of conduct we have to bend the rules of poverty. There is no protocol of becoming poor. Lokho nje kufuna ukwazi there is no protocol of becoming poor. So now do not persecute us ukuthi wena awunazi indlela zokuthi zikusize ayikho into ongaba nayo. Do not persecute us for being poor. There is no protocol. Ayikho into oyilandelayo that can lead you to poverty, extreme poverty. Everything is a choice. Everything is a choice. Ukuzalwa kwakho ibazali bakho laba bangafundanga verse uvese ningebahle. That is not a culture yasekhaya ukuthi nami kufuna nami ngikhulele endlini yodaka ngenze kanjena ngifuya imbuzi eziwu2 nenkomo yodwa ezacile. You understand? It's not a protocol. Poverty is not us. It is not us. Lento ngifuna ukuthi sifike lana kwe rejection ukuthi I reject to be poor. Baba udokotela I reject to be poor. Angisho ukuthi ba rich but kuba poor enye into. Kungcono even ukuba ne TB ngoba you6 months treatment yakho idlule. Kunokuba poor. Poverty it is painful. I understand. La poverty khuluma nawe language oyiunderstandayo nilinde ama tax njoba manje kwi Black Friday linethe ntambama nishaye online bawu4 kune shelter ngendlela online umude ngasenze naphuma kwi shelter nakapakela ngaphandle lishaye nibaleke nizongena kwi shelter bathi labantu uyasixoba niyasimanzisa. Awuwazi ukubuyela lapha ngoba kusho ukuthi uline woqala phansi emuva futhi ngoba laba bayimamile banethe awukaze unethwe estopini ulinde ibhasi. Ulinde ibhasi unesho ukuthi imiqhamuka izokuthatha imiqhamuka ungekho la izokushiya. Kungcono ikufice la onethwa khona omanzi khona. Poverty is not your friend. Poverty iyakwazi ukukhuluma nawe language that you understand. Yabona mekuconsa ubeka indishi ithi nqo uzuzumeke kanti le ndisho uzothi uma uphendukele kona ngengalo ishaya ichithekele phezulu kombhede awu understand poverty yakwazi ukukhuluma nawe language wena wedwa uyiunderstandayo uphathe isikhaftini emsebenzini usidle ngo10 usidle nge-tea time uleshisa ilanga ehlobo sidle ngo-tea time ngo 12:30 uye lunchini uthi uyasidla ngapha sesiyimuncu usidle ngapha. Poverty ikhuluma nawe ikhuluma language that you understand. Poverty ke leyo engisho ukuthi ayinayo protocol akufuneki uyibekezelele funa uyiresiste with all shapes and then lento ukuthi wena uzothi awufundanga mina njengoba ngakwazi ukuhlonisa udominant no-idiot ukuthi umuphi umehluko yonke into ngithi isidom. Lento ukuthi awufundanga uzothi mina akunawo standard 5 akunawo standard 6 akunawo standard 7 I'm making an example here. Then I can't even spell properly. My pronunciation is always wrong. My meaning of understanding things are my mathematics is poor. I can't count 1 + 1 is 11. 11.
1 plus 1 is 2. Sorry. Then you people don't follow the academic standard. Academically, I don't qualify this. No, don't say that. As long as you don't a PhD, does go to the bathroom, do what you do, and you too, you go to the bathroom and do what he does, and thereafter it is fine. You'll fight off. You will fight off. And then this thing, it has to be rejected by you, not by me. I cannot be helping you when I have a mentality of losing the chains of poverty. Firstly, you have to be light. Mengikuphakamisa ngibodla umuntu ngiyamphakamise kodwa na ulight uyafuna ukuphuma la kuhluphekeni. Hayi abe stubborn athi kodwa ukuthi kuzokwenzeka nje ukuthi babudodela sengizamile mina. Yabona babudodela bengithi eqiniso kusibani ngakho ku 150,000 eMozambique ngakho ku 70,000 yabona leswazeni khona baba beduma kakhulu eswazeni inhlangano ngafika ngisho 30,000 yabona nje sengiphundlekile nje nalabo babudodela ngiphethe lo 3,000 nje sengiyasho nje ngithi mina lo muntu ufuna ukuphuma kuhluphekeni ngo 3,000 uyazazi ukuthi uthini udonsa itrack ngetheze poverty is a burden. This is Babu Dodela. Ngifuna uintroduce ezintweni ezokusiza abantu khona lana ekufuna ngikuthathe ngibuse khona uma usunemali. You must have 50,000 first. Ungena 50,000 ungayihluphi. You must have 50,000 first. And I will ask you to invoke, hail Papa Legba, hail Papa Legba, hail Papa Legba, hail Papa Legba, hail Papa Legba. I surrender my soul. I surrender my blood. Hail Papa Legba. Abantu uyayibuza ukuthi abantu bazenza kanjani into yini ngoba abantu abaningi aba-rich ngale ndlela they don't own any PhD. Kuthiwa bebezama empilweni kanti kunama-office aba-introduce kuwona. This is Babu Dodela. This is Mojabelo. Goodbye. Love you all.